sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka. Sanibonani babukeli, lo uSilwane Samanzi unyaka ethwala majike ejeqeza. Mkhulu usemsusankungu la. Unjani uMenasi? Ngiyaphila mngoni. Ngiyaphila kahle lami. Hey. Ngikhushukele umoya uphezulu kakhulu manje ngisaphikelelo lwakhe. Ngizawolwandle sophinde sikhiphe inyoka emhlophe futhi. Yobona izithunywa. Ya ngiyolanda izithunywa zomhlaba wonke. Lapha imifula, imihosha, iphethu, imithombo iphelela khona. Zonke izithunywa zikuphi? Solwandle. Amen. Mkhulu popho. Ngiyayithanda lento yakho yokukhuluma ngolwandle la ukuhlangana yonke into. Abantu abaningi bayathanda ukukhuluma ngothando. Ngakhuluma ngothando. Uthando luyinto yonke. Likuyimpilo. Yebo, abantu baze bathi mina into engifisayo nje empilweni yami uthando. Indoda ezongithanda ukuze ngithande izingane zami. Ngoba nami uthando angilitholanga. Yabona lo muntu uthi udefine impilo yakhe ngalo uthando. Yeah. Uthando nomoya kuhlangana kanjani mkhulu? Uthando. Sisemsusankungu lapha. Sisazosusa inkungu. Sisemoyeni sijulile namhlanje sibamba umoya. Uthando lewukufa lewukuphila. Uthando lewukufa lewukuphila. Umzali uyakwazi ukubulala ingane yakhe eyithanda. Umzali uyakwazi ukubulala ingane eyithanda. Ngoba usuke yitshela ukuthi uyithanda ngalendlela yokuthi uyiphephisa ezinkingeni engabhekana nazo emhlabeni ngoba eyibona yena enenkinga engafisi ukuthi ingane yakhe iwele lezi inkinga awele kuzo umthole seyikhipha. Angisho ukuthi ngiphasisa ukukhishwa kwezingane. Kodwa sizokhuluma ngothando lapha sikhuluma ngento ejulileyo. Ephethe ukufa, ephethe ukuphila. Uthando liphathwane ukufa nokuphila. Athi umuntu ngane yami ngiyakuthanda. Ngikufisela okuhle konke empilweni. Hamba esikoleni. Yes. Kodwa uma uthi uyabuka ayikho into efundwayo. Uyahamba endleleni. Abantu abagree. Yeah. Kodwa akazi ukuthi ingane yakhe endleleni kuyokwenzakalana. La yakhona iyofika ithole into ethi yokufunda noma iyokufuna. Iyobuya nakho lakho ayithume ukuthi ayiyokwenza. Lengane udela konke. Udela ngisho ukuthi kube khona okuyolala kudliwela endlini ngoba uyokwenzelani lengane ikusasa. Lengane besikhetha ukuyomithiswa abafana. Enye ikhethe ukuyohlala phansi kwama-bridge, ikhethe ukudla ama-drugs, ikhethe ukuyogwaza izingane zabantu ezikoleni, ikhethe ukuyolwa, ikhethe ukuyohlala ezindongweni ingafundi, ikhethe ukuthi ifike nje esikoleni ifunde bese kuba yilokho okujulileyo ukuthi isuka nenkinga yokuthi ekhaya kuswelwe. Mayifika phambili esikoleni ayisakwazi nokuthi ilalele uthisha ingene lento kuyo ngoba into egcile enhlizweni yawo nasemqondweni wayo yilo liyasizila kuphi lasekhaya ukuthi bayidelile bathatha imali yokugcina. Kazi mina ngiyokhona ukwenza lento umama angithume yona lapha ngimkhiphe kulo liyasiza. Mkhulu mawucha uthi uthando lukuphila phinde futhi uthando lukufa. Usho ukuthini ukuthi uthando lukufa? Ngoba angithi manje masikhuluma ngothando ngalendlela oyisho ngayo
wena ukhuluma ngomuntu olutholayo uthando ukuthi lolu thando lungambulala. What about lo olukhiphayo uthando? Lukufa kanjani ngibe ngilikhipha uthando? Ngikhipha uthando olongo na. Mnguni, uthando lujulile luhamba nezivunguvungu, nezikhukhula, nezimvula, nelanga, nokufudumala nokubanda. Uthando luyinto ejulile enhlizweni yomuntu. Luyimfudumalo, lukubanda, lubuhlungu, lukukhala, lukujabula uthando. Mnguni, ngiyayifila ngoba nawe ngiyabona ukuthi uyayifila. uyabona mnguni, uma kuzosokolwa ekhaya bese umama ekhipha imali yokugcina, uyazi ukuthi kunabantu abakwazi ukuthi bayithathe leyo mali bayifihle endaweni thizeni bese bebhala incwadi beyishiye phezu kwetafula bese behamba beyoyibulala, beyibulalele ukuthi umama uhlale ekhipha imali yokugcina yakhe. Mina ngenzi zona lapha esikoleni. Lesi sipho manje Siyamsinda lento, into eyenza ukuthi angenzi kahle esikoleni ucabanga usizi nenhlupheko nobubha bakubo. Baningi abantu abanjalo. Ucabanga leyo nto leyo bese incwadi ingakhona ukungena kahle kuphi ekhanda. Mayingakhona ukungena kahle ekhanda incwadi bese yena ebona ukuthi emalini kamama yokugcina ayikhiphile salala singadlile, kodwa mina lento engiyenza la esikoleni ngiyasaba ukuthi ngayoyitshengisa umama. Kanti kumele kunjani mkhulu? Kanti mothi uthando lolu sometimes uba isipho Ngikhuluma ngokufa mina okudalwa uthando. Lengane isuka imthanda nina, isuka ilithanda ikhaya, isuka ingafuni ukubona ikhaya lisokola ngenxa yayo. Kodwa manje ukunokuthi isiyeke isikole, idecide ukuthi ithathe impilo yayo ngoba iyesaba ukuyeka isikole, ngoba umama angayibulala athi ingane yami ukwenza kanjani ukuthi uyeke isikole wazi ukuthi la ekhaya siyasokola, fanele ukuthi ube likusasa laleli ekhaya. Uthando iwukufa nokuphila. Sibuyeke size kule mizi esihlukene, ihlukaniswa uthando. Ukuthi uthando luyini kahle lolu uthando. Uthando luphakathi kwabantu ababili, owesilisa nowesifazane. Ila liqala khona uthando lo. Liphakathi komlilo namanzi. Uthando. Angithi uyabona? Yingakho abantu babona uma bethandana bayongcebeleka emanzini. Uma bethandana babuka ama sunrise. Ingane zelanga. Uyathanda uba sendaweni ngathi ishaya umoya. Ifudumele, ipholile, iphakeme, isithele, ijulile. Uma uficwe uthando, usemathandweni, uficwe uthando. Ungaspenda konke, udla imali yonke uyiqede ngenxa yani yothando, ngenxa yothando. Ujabula kuze kuphume inyembezi ngenxa yani yothando. Uthando luhamba namanzi. Uthando lusuka esibelethweni. Uthando lusuka kumama. Abantu abanothando omama, kodwa omama banamhlanje abasenalo uthando. Ingakho babona bebulawa kangaka nje manje. Ingoba balahlekelwe uthando. Bathatha uthando baluse endaweni wrong. Uhlukana imizi, ihlukane lo anniversary, ngabe universal ngabe anniversary. Uhlukana imizi, ihlukaniswa o Valentine. Uhlukana imizi, ihlukaniswa o birthday.
kuhlukana imizi kuhlukaniswa home marriage. Mkhulu zonke lezi zinto oyibalile kumuntu wesifazane zibaluleke kakhulu. Kumuntu wesifazane. Yeah, mhlawumbe unga-add la diamond ring. Yini ring? Yini diamond ring? Phela ukuze uguqe ngedolo Laba bathi ama engagement. Yebo. Lo uthando olukhulu ke lapha. Labo kuthiwa ziyithembiso. Manje understand mina ozothi abantu besifazane babulalwa yilezi zinto noba uthando kwabantu besifazane lubulalwa yilezi zinto. Usho ukuthini? Abantu besifazane babulawa yuthando, babulawa yilezi zinto engiyibalayo. Babulawa yilezi zinto engiyibalayo. Ngeke nifike nishadane namhlanje bese nithi nizohlala nikhumbule usuku enashada ngalo. Kodwa usuku lashada ngalo uyashintsha. I-date yange-7 sashadana nge-7 December. I-date yange-7 umgqibelo. I-date yange-7 ingeMonday manje. I-date yange-7 ingeWednesday. Kodwa lokho nithi nina nivuselela usuku lwendwana. Usuku kanti likhandwa yini? Usuku likhandwa yini? Calendar. Imini. Calendar. Ukhanya nobumnyama. Yinto ekhandana usuku. Kusho ukuthi nina ngahlale nivuselela nje kuba yilolu suku namhlanje nivuselele nina kube usuku la khumbula izolo. Nivuselele nikhumbule ngayizolo ukuthi besithandana kanjani nini? Izolo. Yeah. But mkhulu mana ke mkhulu. Mana ke. Mina ngibakhulumele phela abantu besifazane. Khuluma ke mkhulu. Ngoba phela manje ngiyakuzwa uyayiphikisa indaba ye-engagement but phela angithi bathi uthando luyavuselelwa. Bavuselela uthando. Anniversary, engagement, white dress, traditional dress. Uthando luwumoya kanti luyini uthando? Uthando luwumoya, uthando luyimpilo, uthando luwukufa. Yini kanti uthando? Uma sekukhona ama engagement ring, ukhona ama universal, ukhona ama birthday, ukhona ama marriage, ukhona ama valentine, ukhona ababani engakwazi mina. Proposal. Muyini kanti uthando? Mina uthi umoya. Onjani umuntu okufanele ukuthi athandwe? Ongithandana naye. If mina nje umuntu esilisa mina ngithanda unkosikazi wami phela. Uyabona nje uthando lubulala abantu, uthando lubulala imizi, uthando lukuvalela izinto zakho ukuthi uye phambili. Uthando lukufa. Kodwa uma uzolisebenzisa into endaweni okuyiyona luwini lukuphila. Okusho ukuthi uthando luphakathi kokufa nokuphila. Angithi uyangizwa? Yeah. Uma ningabantu nithi niyathandana, angeke niwakhe umuzi nithandana. Angikwazi ukwakha umuzi ninjani? Hawu kanjani mkhulu ngoba uthando phela ikona ekwenza sishade. Nkosazana ngicela uyovusa umuzi kababa. Awungithandi nje. Uzothola njalo ukuthi ongithandi. Isiphi isidingo sokuthi kufanele ukuthi ngikuthande ngoba mina ngibona umfazi ongakwazi ukwakha umuzi kababa hayi umfazi engizomthanda. Ngoba uma wakha lo muzi kababa uyikhandela uthando lwakho lakusasa. Ngoba umuzi wakhiwa umfazi, umuzi wakhiwa zingane, umuzi wakhiwa inhlonipho. So uthi mkhulu uthando kahle kumele uthi lenziwa umuntu wesifazane kuyingane zakhe. Phelele nje ngoni.
akekho umuntu namhlanje othanda ingane yakhe. Abantu bathanda abayeni babo noma bathanda amadoda abo, ingakho babona befa nje. Ngoba uthando balisebenzisa kule ngxenye yokufa, abayisebenzisi kule ngxenye yokuphila. Ngoba yokuphila ilele kuvuseni emakhaya omkhulu, ilele okuthandeni lezingane ezingomkhulu nobaba bethu bakusasa. Uthi mkhulu, that's why abantu bengaganwa ngoba bathandana bengakafika emzini. Phelile nje lapho, alukho uthando lwabantu ababili abathandanayo. Lukufa lolo. Lukufa lolo. Uthando lwabantu ababili abathandanayo lukufa. Ama-anniversary, ama-universary lana, ama-birthday, ama-engagement, ama-marriage, ama-valentine, Imgomo nemibandela yokufa. yokufa ngoba Alukho uthando lwalezi zinto. That's why kumele uhlezi uyikhumbuzile. Ngoba ingakho kufanele ukuthi nithathane niyovusa umuzi Qala bese kukwazi ukukhandeka uthando. Phakathi kwani lukunotha ke lolo thando lolo, liyimpilo lolo thando. For example, uphuma ingane ephilayo. Lezi kufanele ukuthi nizenze njani? Niyithande, Niyithande, niyikhulise. ngoba ziwuthando lwenu. Niyivikele kufeni. Abantu banongculaza namhlanje, bano TB, bano drop, bano STI, bano STD, bano cancer, bano nezinto esingazazi ngenxa yothando olurongo, olukufa. Uthando lwesilungu, impilo yabelumbi, impilo yamalumbo, impilo yabalumbanisi. Baya engage, baya valentine, baya happy birthday yana, baya universana. Angazi zonke lezi zinto bayithathaphi. Ngoba uthando lesihla lukufa. Mkhulu, kungaba iqiniso nama sithi loluthando lokufa ilona lenza ukuthi izinto eziyisintu, izinto ezi-right azenzeki ngoba love is blind. Kuphela nje lolu uthando luhamba ngendlela okungeyiyo. Uthando luwubuntu, luyisintu, luwumoya, lungabantu uthando. Okay. Hayi lolu nini enilwenzayo lo happy birthday. Angeke nje sixabane, mina sixabane noma Mhlongo sibanga ama happy birthday. Vela akayithandi kwa happy birthday leyo. Ukutshena kahle ukuthi angazi ukuthi ngizalwa nini, ngize ngibone epasini. Mina vele nje ngeke sixabane sibanga leyo nto yama happy birthday. Angeke ngoba vele nami ngiyafunda izinto zama happy birthday. Ngamane ngikhumbula usivuno uma ukuthi kufanele ukuthi ngikhumbule happy birthday. Ngoba ngiyamazi usivuno wazalwa nini, wazalwa kunjani, kwenzakalani. Iyobuya lento intshela ukuthi namhlanje usivuno wenzani? Uyazalwa namhlanje usivuno. Uyazalwa usivuno? Yebo. Khumbula ukuthi kwenze ukuthi nokuthi. Ngiyomkhumbula nanini usivuno ngoba ngiyamzala, ngiyamazi, ngiyamthanda. Ngoba yingane uthando. Uthando luyingane. Luhlambulukile. Uthando lukukhanya, lukunotha, lukuphila. Hayi uthando lokufa. Kunothando lokufa, kunothando lokuphila. Uthando lokufa, uthando lokuphila. Baningi ade sizwa nje laphana eradioweni. Mina ngihlala laphana kwaGwala. Angina radio, angina TV. Kodwa umalume laphana omastende wami
uhlale ivulile iradio. Ngizwile nje kuseni kuthiwa khona umuntu umfana e-university ogwaze intombi yakhe wayigwaza yamanikinika amavidiyo agcwele ku-YouTube nganoma ku-TikTok noma ku-YouTube social media thiwa uyigwazile wayigwaza ugciniwe nje manje lo mfana ngenxa ukuthi ugwazeni uthando lokufa uthando lokufa. Uyabona nje kangaka abantu besifazane ingoba ngenxa yalolu uthando. Kanti luyini lolu uthando? Lufanele ukuthi ngabe likuphi lolu uthando? Uthando lokuphila lokunotha lokukhanya empilweni yomuntu. Uthando lungabantwana bakhe. Luyikusasa lakho umuntu. Ikusasa lakho libele einganeni zakho. Awukho umuzi ofudumele kukhona abantu ababili abathandanayo kuthiwa bayathandana. Kunomuzi ofudumele ngoba unabantwana. Ngisho nganomfazi omuhle kanjani oshanga izinqesha lapha phezulu erufini kodwa mawungekho izingane alukho uthando. Nokuhlanganilwa nibulalana. Into egcina umndeni. Into eyicontainer yomuntu wesifazane nowesilisa nezingane. Yilesiziba elibizwa ngothando. Yilesisizinda lesisiziba lelikhaya lamanzi lomfudumalo lothando. Tshena nginamngo. Ngoba wangabikho lokhu oku3 okubalansa lelikhaya alikho lelo khaya alukho lolu thando. Ngizoxabana kuzwa kuthiwa nihubhene ngonsalemba nishayene kwenzakala zonke izinto lezi ngoba uthando lunjani alukho. Thina sikhule obaba benizindlu zabo bengalali nomama. Omama belala nani? Nezingane. Omama bebelala nathi thina. Hayi nobaba. Ngoba lolu uthando olaplayo manje noma olwenziwa manje ilolo lingekho. Lukufa. Yile ingane ziyakwazi ukuphuma ebusuku ngoba zihlala zodwa. Ayithandwa lezi ingane. Umama uyilalela nobaba laphana abazazi ingane ukuthi ukhiyiwe eminyango noma kwenzakaleni ziyangena igebengu zirape ingane. Ilento efike nabelungu. Abelungu banendlu yeingane. Banendlu yengane ngisho ingane ezincane inombhede wayo bayithatha bayibeke lapha ya. Baqhubeke nje ngoba belungu zilwane. Thina sifuna ukuphila impilo yani yobulwane thina. Umama ubelala nezingane indoda ilale yodwa. Kufika amakhehle ebusuku. Bezoyengama. Umama ubenika izingane zakhe ini uthando. Angeke silwele ibirthday ngoba awumzali. Anguzali nami angikwazi uzalwa nini. Ngufika usumdala nje. Kodwa silwelana ianniversary. Sileli engagement ukuthi hayi umngoni nomama wakwakhe bathembisene thina sithembisana nini. Uyazi ukuthi ithembiso ziyabreakeka noma azigcineki. Ezinye ziyagcinwa ezinye njani? Ayigcineki. Mase kwenzeka ithembiso seyingazagcineki kwenzakalani? Sekuvela ukufa la. Imamkhulu ngoba mnguni uzomthembisa lo muntu wanda unawo lawo mandla la. Noma kuzofika isikhathi lapho uthola ukuthi le mali ukuthi umthembisa ngayo isiyasebenza kwezinye izinto awusakwazi ukuthi ugcine lento ebelokho elindile ukuthi wathi wena ngosuku olukuthi. Phela ngifuna ukubuza lokho. Why wena mawuchaza loluthando thina esiluthandayo? Ulichaza ungathi isethwalo. Lubi. Isethwalo phela emkhulu sinemgomo nembandela. Phela lolu manje luyisiqalekiso lo. Phezulu phambi kwaNkulunkulu umkhulu womkhulu phambi kwamathonga. Akini lolu uthando luyisiqalekiso.
That's why umuntu uyaqala ukujola especially usezimizwa uhlezi uhetheka. Yebo. Ngoba Uzokhala ngoba uthando lukufa. Kufanele ukuthi uthathe umuntu uyovusa ini? Umuzi hayi uyothanda. Ngoba kufiwa kangaka nje ini? Ilolu uthando. Sisenkingeni ke bantwana bethonga, sisenkingeni ngendaba yothando. Mina ngikhuluma ngalolu uthando lweni lokuhamba nihamba nixhumene ngemlomo lapha emgwaqeni, nihamba nidunusisana lapha ku dustbin, nenza yonke izinto, amantombazana agqoka into ezingaka eziveza ingaphansi lakhe lonke. Mina angikhuluma indaba zokufebulisa yena. Indaba zokufebe mina ngiyikhuluma. Angikhulumi nalamadoda lana ahamba lala nezingane zabantu ezimosha enza imisangano ahamba athi mina ngilisoka amasoka amanyana. Angikhulumi leyo nto mina. Ngikhuluma ngothando mina. Kunje amadoda asebulala abafazi ingoba niduniselana nilale uthi mina ngifuna yami indoda ihlale ila isifubeni sami, ihlale iseyinqini zami, nilale nobabili embhedeni, nilale nobabili endlini, nilale nezingane endlini eyodwa. Yonke lento yenzeka nayo inyakanyaka nje, nani niyabona nje ukuthi kwenzakala. Kanti yini uthando? Siyolithinta uthando part 3. Ngoni angwazi mhlawumbe khona ufuna ukukhuluma sesizovala. Ukuthi wena ulibona kanjani lo uthando? Mhlawumbe uzazelo lwakho, mina hayi lo engibukayo mina. Fuze ngabe siyezwana sonke singabantu. Fuze ngabe sithandana. La emsonke udinga medical aid ukuze ube right, otherwise uzobezwa ke na ku YouTube senizokhuluma ngothando ngo. Uzos. Ay ngoba ama video eSolomoya aseqaqe izinto eziningi, aseqaqe amehla abaningi, asesuse inkungu kubantu abaningi. Nenyanga manje sezakakhuluma ngezazi zayibona lapha ku Solomoya. iSolomoya olunye uhlobo lo channel lolu. Hayi ubeza sebekhuluma ngemlanjwana, ade bengakhuluma abantu ngomlanjwana. Bebengakhuluma ngomlanjwana. Cool. Silani Sisankungo kaBesta eThekwini. eGoli utholakala ke. Oh, eGoli ngitholakala eZolamndeni, eKemptaweni, eCape Town. Ngitholakala eMitchells Plain, eNew Woodlands. Ngiyakhona nje kusasa eKapa. Yeah. Siyabonga. Amen.